Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke laphana-ke, ngiyathemba ukuthi-ke usuku lakho-ke beluluhle-ke. Mina ngizokucela kuwe-ke nje ukuthi-ke mawukuthi-ke uyaqala-ke ungena kulona-ke leli khasi-ke leli-ke, wenze nje okulungile-ke, ungixhase-ke, ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli, khona uzokwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ey'shisa bhe ngizokufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke, ukuze zingakuphuthi izinto ongenza njengamanje ukuthi-ke ungabe-ke ucindezela-ke ibhathini u-subscribe lapho-ke njengamanje. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje, ngilethele-ke udaba-ke olushaqisayo ngendlela-ke yesimanga-ke laphana-ke olwenzeke izolo-ke laphana-ke endaweni-ke yaseNanda eThekwini-ke. Kubikwa ukuthi-ke kudutshulwe usomabhizinisi ngoyaba lezinhlamvu washona laphana-ke eNanda. Izolo ntambama kusocongwe usomabhizinisi owaziwayo endaweni, bamdubule ngo-25 bullets, iy'nhlamvu-ke ezingu-25. Kuthiwa uhlaselwe ngabalisa ababili abamthole esitolo sakhe eselungiselela ukuvala isitolo. Bakhipha izibhamu bamdubula-ke ngezinhlamvu ezingu-25 bullets, washonela khona lapho, bebese bona-ke bayabaleka. Lesi sigameko senzeke laphana-ke eNanda endaweni yaseMawoti-ke laphana. Abaningi-ke bebese bebeka umbono wabo-ke ngaleso-ke lesenzo emva kokuba kudutshulwe-ke iphoyisa-ke laphana-ke eNanda-ke, nabanye-ke abashonile-ke abahlala laphana-ke eNanda-ke ey'nsukwini nje ey'dlulile-ke. Baningi-ke abantu-ke sebeshonile abadutshulwe kuyona-ke lena emva kokuba-ke kudume-ke iqembu-ke laphana-ke le-West Gang-ke laphana. Kuthiwa-ke kusolakala engathi-ke le ndawo indawo-ke enobugebengu impela-ke, ubugebengu bakhona-ke budlangile ngendlela-ke emangazayo-ke. Mina ngizocela kuwena nje ukuthi ungene ema-comment section-ke futhi uvo lwakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke leli, bese wenza okulungile nje ungixhase-ke, ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli, khona uzokwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje. Ngizolo-ke ngizokufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.